103 sizofunda uvesi 1 sigcine kuvesi 5 bese sifunda 9 no-10 no-11. Hallelujah, amen. Ngizocela nifundele bazalwane, amen. Ngiyazibongela bazalwane, amen. Ake ngisho nawo ukubonga nje ufakazi okuncane. Ngiyazibongela bazalwane ukuthi kusukela last week ayidinga kuyayibamba. Hayi lokho ngeke ngidinga. Hallelujah. Siyabonga lapha ngemuva lokho ngeke ngidinga. Amen. Sizofunda uvesi 1 till 5, sifunda 9 no-10 no-11. 103. Jesus. Uthi mbonge Jehova mphefumulo wami. Jehova mbonge mphefumulo wami. Hallelujah. Uthi lapha uthi futhi mbonge Jehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa yimisebenzi. Hallelujah. Yonke yakhe nomusa. Sizosho njalo namhlanje ukuthi lo nkulunkulu asikhohlwa imisebenzi yomusa asenzela yona nasipha yona. Amen bagcwele. Sizosho ebandleni kaNkulunkulu elikhona namhlanje elingakhohlwa uzobonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wena othethelela izono zami. Haleluya. Yena owelapha zonke izifo zethu. Besimobani. Haleluya. Athi ubaba mngathi uNkulunkulu utholakalaphi ngoba nala ukhona nalapho ukhona. Haleluya. Kanti yena ungubani? Haleluya. Okhona ukungena emakhaya ethu, okhona ukusigezisa njengoba sibahle kangaka. Mbonge Jehova umphefumulo wami ngawubonge wena uNkulunkulu. Haleluya. Uthi ukhulula ukuphinda kwakho ekubhujisweni. Kungathi na ungathandaza namhlanje bazalwane, ungathuli. uNkulunkulu wena uthulisile ukubhubha kwami. Haleluya. Bengingubani mina? Haleluya. Bazalwane nomuzwa baba. Haleluya. Osuthisa ukulangazelela kwakho okuhle. Ungubani loba usuthisa ukulangazelela kwakho ngobuhle? Kanti ungubani loba? Utholakalaphi loba? Sizobonga bazalwane. Haleluya. Ubusha bakho bubuyiswe njengokhosi. Bubuyisiwe ubusha bethu. Kule langa namhlanje kule Sunday yokugcina ngasabheka okunye. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga Jesu. Phefumulo wami ubonga wena, udumisa wena kule Sunday yokugcina kokuphela kwa-2024. Welcome 2025. Ngicela ufunde 9 no-10 no-11. Akathethi njalo njalo. Akusuba uthetha njalo njalo. Uyathetha yena. Nemfama futhi uyayishaya. Manje nakuze ugogo foni bazalana ngixoxe isitori sokushaya uNkulunkulu. Haleluya. But umamela abazalwane nami ngimalana. Ngimsha because uNkulunkulu akathethi njalo njalo. Ohlala
njalo njalo. Uyalalela ngesikhathi esi-right aphendule. Abanye bahamba endleleni badinwa bathi sicelile sasho lokho akaphendule. No, uyaphendula ngesikhathi esi-right. Ngelinye ilanga baba uThimoni angidinga imali. Haleluya. Ngidinga imali sithando sami. Akulale eksendlini yami. Fanele badla abantwana bengakanani. Badinga abanendaba kabasulu. Nabantwana ibona losizo ukuthi lihluke njani. Ufuna imali batazana lethi imali. Waletha isidingo sokuthi abantwana badle. Haleluya. Uyasibheka ngoba ungazoletha imali. Uzothi ngosilemali angeke usenza isidingo. Bese yena uletha isidingo. Asimbhekeni ubaba muhle. Akathethi njalo njalo. Akagcini intukuthelo yakhe kusiko bephakathi. Cha, akayigcini bangcwele. Namhlanje uphi usenkonzweni yakhe. Siyona bazalwane kakhulu. Siyona kakhulu. Bathi sijatshuliswe izwi lakhe elithi ungalali usathuthele. Makuphuma nje eCape Town la ngihlala khona bangcwele. Ngiyoba ngifly ngizoenda la. Ngibukile lapha phezulu ngawubuka umhlaba ngabona konke kwangcolisa. Kodwa mangena la mnyango inkosi ihlambulule. Hlanze uNkulunkulu sekusebukhoneni bakho. Sekusemdweleni bakho. Ukuthi ngenzeni izolo, ngenzani ekuseni, usamkele umthethise kangakanani naye wamthethisa awuqeda amandla mase usendlini kaNkulunkulu ngoba ngiba ngomunye umuntu ngoba kathethi njalo njalo. Abasiphathi njengokufanele izivuno zethu awuyizwe nje bazalwane. Ngabe sikuphi ukusiphatha ngokwezono zethu? Haleluya. Ngabe sikho labangcwele. Amen. Mawufunda ngale ekuqaleni angithi manje kuthiwa kunelisha nekudala. Mawufunda ngale ekuqaleni kwelisha likhuluma ngokuthi uNkulunkulu asasiphethele umhlaba nabantu wayengafuni lutho enakabheka vela kusaqhaza. Haleluya. Ngoba besinyani isono kodwa wavela umhleli phezu komhleli esebona uNkulunkulu ukuthi wena mina kumfanele ngokwenzayo ngoba mina ngiyajukula. Sesilapani ngiyajukula. Akakenzi umuntu. Haleluya. Wasenzela uJesu owasilethela uthando. Wathi sifanele uthando bazalwane. Asithandeni uNkulunkulu bangcwele. Asithandeni indlu yakhe. Haleluya. Asithandeni imisebenzi kaNkulunkulu. Okushiwo endlini kaNkulunkulu yilo baba malapha esiphiwe yena asikwenzeni njengoba kunjalo. Haleluya bangcwele. Akasithutheleli njalo njalo. Amen. Sizobonga bazalwane. Athuleveni ngokuba njengokuphakama kwezulu phezu komhlaba ujalo umusa wakhe. Amen. Siyabona imvula, siyazibona iphepho, siyezwa kwezinye indawo kuyonakala. Amen bazalwane. Siphinda sisho ukuthi abekho abangcwele kodwa thina la eBhethani bazalwane sihlaliswe kahle. Kuba yelo khaya nalelo khaya ngoba basithutheleli njalo njalo. Asihlalele emthandazweni. Intshumayelo esishunyayelwe sithe ngaphandle kokuhlala emthandazweni akukho la sizoya khona. Haleluya. Kunesipikha sebalala umama sekhohla isibongo sakhe. Wathi akudlule ezintweni zakho nasezintweni zomndeni wakho nasezintweni zasemsini awuthandazele umakhelwane. Uthandazele loya nalowo behlala kaqhele kwakho ungasamboni. Amen bangcwele. Sizoyibamba into kaNkulunkulu. Haleluya. Nizothi namhlanje simbongeni Jehova. Umphefumulo wethu ngawubongeni. Nanoma ukwazi ukuthandaza lalela. Nanoma ukwazi ukuthandaza ngithi akekho umuntu ongakwazi ukukhuluma. Ukhona ongakwazi ukukhuluma la? Ukhona bazalwane. Ngicela phakamisa isandla mhlawumbe waba uMthimulu uzosifunela umuntu ozokwazi ukukhulumisa. Haleluya. Sonke siyakwazi ukukhuluma bangcwele. Bakithi ake sikhulumeni
sizothanda